Sanibonani la ku-One Shop Phakama, nibingelele osifundo. Igidangoma likaKhuzani lokhu elibathwesa igodo, abaculi kamaskandi abanye kanye namagidangoma. Seliphinde iphinda leyo nto lokuthenga imoto. Lithenga imoto yesibili-ke lapho. Beliyiveza nje lapho khona uKhuzani oveze khona ukuthi limenzele into abengayilindele nje. Lathi liye eGoli lisawubheka nje, kanti liyobuya ne-surprise yemoto. Umangalile-ke uKhuzani-ke uThibele ebuya nemonto enye yesibili. Uzokhumbula-ke mbukeli wethu ubeqeda nje ukuthenga enye kulo nyaka ophelile. Usephinde wabuya-ke kulo nyaka obuqala. Ngabe nje uthini uvo lwakho mbukeli wethu? Ngabe wenza ngani yena uThibela igidangoma likaKhuzani, noma umholela kakhulu uKhuzani yena uThibela? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike, nokukhomenta, nokusubscribe. Ngiyabonga.